no que pasa con más cambio, para un culo bañato, Netanyahu. Encargo tiene que no plan ali isi bila Netanyahu, enja. Netanyahu itabale mkoma esipoteza senjama kwa bishabisha itabakwa. Kuba nkota pasa pedi esipoteza za kwa mashawati. Funga posa nje sizo la kwa nazo kutela ngoma. Ngikintulala na isi Netanyahu, esikushaka sithi open test. Ukutokala Netanyahu yithi so santi kubadala. Ngicela nje wonke umuntu ayithole ayijabulele. Lana ke sishaya ingoma. Aselo sokwenza siyabhala. Ingoma lana abhale. Ayo maname. Ingoma lana abhale impela. Wonke umuntu uzothi ayithokozele lesithile. Ngicela nje ukuthi wonke umuntu abeke okuncane nje kwamasenti nje wasezayo nje lento nathi sizama ukuyekhokhwela. Singabona into sithi yalo Netanyahu shaya ingoma sithi siyakudumisela la. Kubuhlungu lokho ngithola ko-M10 rand kodwa nje ngoyisito ukuthi nje mfowethu ke Netanyahu mshada ayibheke ingcono ungayitheni ukuthi uthenge nje lokho hafrani okay ngidlule lapho bafethu ukuthi emsazweni nami ngiphethe nje insizwa yasevillage ngizoqala ngapha usongqonqo kwakhumalo insizwa leyo mnambili oshaya ngempela isigenge ngoba abaningi impela abantu badlala igenge basazofunda liningi labo kulo mfana lo anidvayizwe lapha umfana leyo mnambili Ecolens bese ngapha ngiphethe uqhabula somqhabula mase ngibizwe sifana wale mntu mhlopha ngikuphela amatuwo omkhulu emaphondweni ngike duze kwawo ngike eceleni kwawo emngcwele mhlawumbe ukuthi ngalinga sehlukuza kwawo mhlawumbe noma phakathi awusisifana ta angifiki futhi angithengi kuzo bakhona bese ngizokhala ukujubela no baba siniphathele nje isithi Netanyahu yibo nje sichaza kuningi bafethu bese soqala nje ukuthi sesenzisa nayo ingoma Ehlale sivuka. Bashayele ukuvota yashaya. Ashaya so ukuvota ngiyabona.
la so esimame la hayi ngoba besingayidlali besisaniveze la nje hayi futhi